Asambe guys for the last time. 3, 2, 1, go! Now we won't go back home today, until the very last hour. We still got few more days to slay, It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. I'm impressed, guys. I'm speechless, guys. No, Nisha, guys. No, man, you can't be more last minute, but guys, Nisha, guys. I was in the country. Shut up. Yabona nje guys, but into engicela mina guys, ngicela respect nihloniphane, ngiyithanda indlela enenza ngayo, ngiyithanda guys. Njengoba kuzoba ne competition next week, khohlwana lamanye ama team, khohlwana lamanye amaqembu ngabonile up very weak. Mina, you are so powerful. Yabona nje guys, like guys, mina isikhathini okay, isikhathi sikanje, but into enkulu kunayo yonke guys, into engicela kunina, ngicela respect, inhlonipho, sihloniphane guys. Obazosilida ku prayer, Sipho. Come on my boy. Esifana emehle bafethu. Yeah. Ukuthi engcwele, ukuthi somandla. Baba simi phambi kwakho Nkosi, ucela isizo lakho Nkosi. Boa. 1, 2, 1, 2. Mana, mesti cakap kan? Sam. 1, 2. Buka mina boy, buka mina. Usah 400 bese. Mancane. Buka la benzani. Bafethu. Wrong lento niyenzayo. Wrong lento. Zolo lokhu babuzulu kade khuluma nathi, ukuthi imali esihloniphana. Manje sibheza practice la nina nihleli phansi. Bafethu hayi lento. Guys, come on bafethu. Uqinisile bafethu siyelana. Thina sa practice nihleli phansi, abanye imini bacopha amafoni. Ayenziwe into enenzayo bafethu. Awunabancaneke wena Sipho. Just because ubaba wakho usiphethe akusho kufanele usiphathe. No. Bafethu, madala ngabantu bangaka bafethu. Niye lento nithi sikuza kanani thina. La bafethu. Wena musithethe uphethe wena la lezo. Musithethe uphethe la. Ayikho lento yakho wena. Sipho bafethu. Umphatho njalo nje. Kwahle. Umuntu esifazane lo. Hey, bafethu, cela ukuthi practice bese ihlehlise futhi kusasa ngoba ngiyabona ukuthi bafethu ungakhala. Be right. Kulukudu. Yinda, kwenzakaleni? Ibizwa ngale nto wenzani? Yinda. Usingcwele ngani le unozi le. Let's practice nayo. Lapha nami, yabona unozi umphathi wakho. Uma mina ngingekho, umuntu esiyongimbekile lapha ebe iso lami unozi. Noma ngabe yini asuke yisho, sifana ukuthi iphuma kumina wena, fanele lalele. Irespect kuphela ngilindele kona mfana. Angeke baba, mina ngeke ngikwahlonipha le ngane ya. Mina mangikhuluma ayifuni ulalela, kodwa yena mekhuluma ngiyalalela. Umphathi wakho, abaphathi benze njalo. Yini wena ongayikhuluma usengane? Umphathi. Nayo ke la yaqala khona inkinga umphathi wami. Wena baba inkinga yakho uzobuthatha abantu bangaphandle uzobenza umphathi lento esemndenini. Indaba mina ngangezi ukuthi kuyo umphathi. Lalela ke mfana. Into edala ukuthi wena ngingakubeka ukuthi ube in charge. Ngesimanga sokuthi wena usengane. Uyangizwa? Usengane. Safanele ufunde ukuthi ukholwa kanjani iqembu. If uthi umholi fanele ufunde ukuthi wenza kanjani. Ingakho ngabeka unozi. Uma wena usukhulile nawe senzobe ngibona ukuthi ngibeka kuphi. Ngirong lento enzayo. Uqamele ngingashaya ngibaba. Wenzeni? Yebo nami, yazi ukuthini? Intombazane ayishawa, yangizwa? Ayishawa intombazane, ayilokothwa. Ngiphinde nje ngizolo doti lo, udoti lo, ayilokothwa intombazane. Phuma. Hobe, ukudla ngithola ku microwave. Yebo. Ngifuna ngicasula. Bengikuphi? Yes. Hawu, Nozi, wangajabula namhlanje. Kwenzekene epracticing? Ukuthi mawusipho usefuna ukuzenza umholi. Ini?
Namhlanje practice ngishaye ngempama mangabe ngihlela ukuthi angeke asiphathe fanele bezumgomo wami. Wenze njani? Ungishaye ngempama ma. Akangazi kahle kumfana kaZulu. Mina nginguzuziwe. Asambe siyogeza ubuso. Uzongifunda ngiqonde umfana kaZulu. Waphathi ikhwama usepractice nini? Yebo mase ngiyapractice ave ngijabulile futhi nje ayikhambi ethi ukubona uSipho ufuna ukubona ukuthi lento yasebenza yini. Khululeka nganyama. Uyabona lento esiyenzile? Ujuqo. Sale kahle mama. Usuyuhamba kahle. Inda. Konja. Ishbawa. Ubuzwe ikhanda. Inda ngapana. Kade ngiqalile. Amaphilisi aphuza? Lalela. Ekhishini edrawini na 20 lesibili. Uzophuza amaphilisi ulala hambe ekamereni lakho ulala ungaphuza indawo, yabo? Ake baba. Ngathi ngipractice. Hayi bani. Lalela. Yabo nje ubila ngale kanje. Ungaqulekela endleleni ngingekho mina. Musuba nenkani. Baba, nawe yazi ngomqala nomncintiswano. Kumele ukuthi ngibe khona epractice. Bani angazi noma ngizothi ufuza uma wakho noma ngizothi ufuza. Nonyoko wena nenkani kanje. Uzokwazi ukuhamba? Akulewa uzokwazi ukuhamba. Ngisiphuma nje la ubungconywana. Shosho. Ngikuthembisa. Yenze nje naka ekhishini ground lesibili lobe sengishilo. Phuza amaphilisi uhamba. Mekunenkinga ungifonele, mekushow uyangifonela. Ngizofika ngizokulanda. Ngizokufunda baba ngoba ne-battery yami right. Ngizokha amanzi bese ngithi samabhizinisi ngiyahamba. Alright. Ngizobuya baba. Okay. Hey wena, remote. Now we won't go back home today, until the very last hour. We still got few more days to slay, It's gonna get so much louder. Now we're here to take control. Kambanta. Ngona bese ngiphethe ikhanda elibuhlungu right. Intana sidemali ngawufika lekuyani. No Brian, ngiyasho ngiphethe ikhanda angikho right Brian. Nawu uzongirasela la nto. Manje uma right for practice. Angazi ngizobona Brian. Okay, mfana. See you. Just let your body go. Just let your body go. Just let your body go. Yes. Sipho. Muzi uma kufonela ambulance. Iphela besikomeni bethu. Ngingafona ambulance. Okay, senze njani? Ngiyeza ekhaya. Zama ukuphamisa ngala prophet. Ishura. Uzoba right. Manje Nozi. Yini? Yini kinga yakho omunye uyabhawena ubhizi uyabhenga la. uSipho ayithanda nje attention. Siyaqhubeka siya practice la noma mhlawumbe nani ngemlandela. Usicela yabona. John, imaki. Ngizokuchazela yonke into kahle kusasa. Kusasa ngizobe sengichaza nje yonke into ngesimanje ukuthi namhlanje ngisebenzile ekhaya. Kusasa ngizobe sengichaza nje yonke into. Awukahle. Ngizobe kufonele imaki. Sorry ngicela baba. Ngicela ukuphuthuma nje ngizobe ngizombona kuseni. Alright. Kunjani? Ikhaya. Ikhaya.
Kodwa Sipho, kodwa Sipho. Ngishilo bani kuseni ngishilo. Ngathi ungandawo. Nawe nenkani yakho mfana, Sipho nenkani yakho mfana wahamba. Ay, mfana, yabona. Nozi, wathula kangaka. Awubuke ngisho i-TV. Kungabe khona nokwenzakalile futhi epracticing namhlanje? Yebo ma, khona okwenzakalile. Kwenzakaleni? Yazi uSipho uvesane wawa waquleka nje practice and ave kungiphathe kabi lokho. Ukhathazwa yini kuloko? Ngoba kuyinkomba zokuthi lento esisebenzisile iyasebenza. Yazi uqinisile la. Ukuthi into yethi iyasebenza. Khululeka nganyama. Ongakwenza nje manje ukuthi ungenzele itiye, ngiziphumulele kancane. Thani phambi subhakhani iqali then kwenzela itiye lakho. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kanjani ukuthi nifike uzongibheka. Kodwa ngeke ngikhohle umsebenzi omkhulu engenzile wona. Ukungixhasa. Yabona ukuba beningekho. Angazi bengizoba yini. Ngiyabonga kakhulu kusukela umngcwabo uqala, yonke into iqala. Ngoba yonke into la ekhaya ibinhlakanhlaka nje, bekuyinhlakanhlaka nje, kuyinhlakanhlaka kungazi ukuthi ngathathana ngihlanganise nani. Ngoba izolo ngithule sengiphaka amaplate awu2. Awu2. Sengicabanga. Kodwa ngiyabonga kakhulu. Support yenu ngiyabonga. Nino kongathi aniphelele nje baba manje. Ayi baba, umuzi kunomcimbi kubo. Kanti uNozi, ayi, asimtholi nje kahle emva kokwenzeka kwayo yonke lento. Kanti noma wakhe ngiye ngahlangana naye ngenzela into engazange ngayiqonda. Umanozi? Yebo baba. Hayibo. Kungenzeka ukuthi umanozi unesandla kufanele. Yazi uthini? Anginikhulule. Nezinto ezincane ezincane zafanele ngilungise nje kodwa mina bese ngifocus entweni yenu niyenze nishale ke. Ngizoniyenza. I trust you guys. Yebo, siyabonga baba. Nisana. All right. Zulu, usithathaphi isibindi sokuvela ugula ukudeka emzini wami? Ngibuzi lo doti wena. Bengizwa. Ngibuzi lo doti. Ingane yami selokhu yaxabana nengane yakho. Nina khona into enayenza ngoba ingane yami yagula akuphelanga usuku olithile. Yasiyafa ingane ngesimanga sakho mthakathi ndini. Zulu ngihlangana phi nempi yengane? Uhlangana phi nokuthi ingane zenza? Ngikhombisa ukuthi uhlangana pho nazo. Awunozi, baba lapha. Akumele ngabe usekhaya. Ngiyaxolisa kazi. Ukuthi nje le yandla iyangisinda njengoba uma ingasekho. Ngaso sonke isikhathi kuba ngazi ukuthi ngizombona iqhamuka. UZulu kuzomela Jezi.
Ngoba kuyacaca usaqhubeka nayo into ofuna abantu besifazane. Uqinisile. Into eyenziwa ubaba uZulu ayikho kahle. Kodwa nginomthelela kuyo yonke lento. Hayi Vunisa, uthini manje? Ukube mina noma asimbulalanga uSipho, ngabe yonke lento ayenzakalanga. Kazi, ngicela ukungiphelezela ngokuxolisa kubaba uZulu. Angeke ngize ngikwazi ukuperforma kahle kwi-competition mangabe ngayanga ukuxolisa. Ngaso sonke isikhathi mangabe ngilele, ngivesane ngimbone uSipho. Ngiyacela kazi. Loze mntana masikwazi ukuyakuze njengamanje. Ngoba asimazi uzoreact kanjani emva kwalesi simo esimehlele. Mhlawumbe ngenza siphazamise ne-competition yini. Sikwazi mntana. Uma ngabe sesibuya kwi-competition, ngiyacela ngiphelezela kazi. Angithola ukuphumula. Angikwazi ngisho ukulala ebusuku. Ayibona bashalela izandla labo baqeda kuba stage. Okay, ngiyabonga. Manje sibonile umsebenzi walabo baphuma stage nawo ku-right. Manje sesilindele i-performance yethu yokugcina. Socela i-The Power Dancers ize stage. Mase ngibashalela izandla ezinkulu. Now we won't go back home today, until the very last hour. We still got a few more days to slay, It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms. Feel it in your legs. Okay, manje sengizothatha uhlelo ngibusele kwaphathi. Ngizocela ijaji lethu uJackie ezistage azositshela kahle ukuthi bobani orumakoya bale game judge. Sanibonani? Hayi ngingasho nje ukuthi hayi kube nzima ukuthi siphume nabaphumelele ngendlela abantu aba-talented ngayo. Ngicela kulabo abangaphumelelanga bangalilahli ithemba bazi ukuthi na next time basazorula. Ake ngimemezele abawinile. The winners of the competition are the Power Dancers. You should grow feathers and see the